Makhosi amakhulu, ngiyanamukela Makhosi Wakhe TV. Ngiyacela uma nifuna ukuthola amavidiyo, ni-subscribe, ni-like, ni-share, phinde ni-follow, sikwazi ukuthi siqhubeke sinilekelele. Nganza amathongo, namhlanje ngizokhuluma ngomdliwa. Okay, umdliwa kuwumoya ovuswayo, baye bafake amahlabathi noma inhlabathi yamathuna, bemise nezinye iy'mpande ezimnyama noma neminye imithi yokuganga namathambo ey'lwane ejulile, namafutha ey'lwane ey'julile, nala mafutha ekuthiwa amafutha esadawana. Ziningi into ey'fakwa laphaya. So umdliwa uyinto-ke ehlanganiswayo, ivuswe le nto. Uma ivuswa le nto le bese ifakwa kuwena, iyathunyelwa, kuyinto ewumoya othunyelwayo kuwena. Uma ivela izovela njengomuntu ngoba isuke ikhandiwe, bese inikwa i-contract, inikwe isizathu, i-contract ukuthi why kumele size kuwena isikhathi esingakanani. Uma ngithi i-contract, siyatshela ukuthi lalela, kuloya muntu yokwenza 1, 2, no 3. The reason-ke lo mdliwa lo uze lapha kuwena, noma ngizama ukuchaza indaba yomdliwa, igama liyazisho umdliwa. Sho ukuthi lo moya lo uzodla yonke into yasempilweni yakho. Njengoba kuthiwa mdliwa, uzobulala, uzodla yonke into. Lo moya ekuthiwa umdliwa uvela njengomuntu wakini, bayevela njengomuntu wakini, uvela njengomuntu, it's either wesilisa noma wesimame, kodwa kusuke kuwumuntu wakini, usuke umuntu wasekhaya. Utho ukuthi ngaso sonke isikhathi uma eza kuwena akizi kahle, ngaso sonke isikhathi usukelwa ngempela, futhi engalo nje kuphela, ubone ukuthi hayi, uthatha iy'nto zakho. So lowo moya loyo usukuthunyeliwe abathakathi basemndenini. Isikhathi esiningi oku-90% kusuke kuthunyelwe umuntu wasemndenini, okwabathakathi bomndeni, ukuthi kuvuse lowo moya. Inhloso ukuhluphekisa, ngoba lowo moya uzokushiya mzukwane wena wafa, ngoba inhloso yilokho vele. So umdliwa udla yonke imali, ngiyangizwa, shaya yonke imali iphela. Umdliwa uvela njengedlozi, ingakho noma uyohlola uya kubantu uyazifihla ngoba uyatshela ukuthi kuthiwa kuvele idlozi, ethi uyakuhlolela umuntu kungaveli umdliwa, kuvele idlozi. And idlozi nalo lusuke libanjiwe. Uma ngithi libanjiwe suke litshelwa nalo ukuthi lalela, umntwana uzohlola kanje kanje, nivele nina nijabule. It's very scary ukuthi abathakathi bazi izinto ey'jula kangaka. Kuvele idlozi lingekho, linenkinga nje engasolveka, but uma uthi uyaqala uyalungisa, izinto ziyashabalala. So it's very deep uma uhaqwe lo moya womdliwa, because it ruins everything. Uma unamabhizinisi, it will damage or it will destroy all the businesses that you are having. Iyakwazi ukushaya amabhizinisi, iyakwazi ukubulala imishado, futhi angiphathi uma usemshadweni, ibulala yonke into, ngoba inhloso yayo ukuthi izodla yonke into yasekhaya. So imali ayihlali, uswela ngisho ukuthenga i-airtime, akwazi nje ukuthenga i-airtime ngoba kuphela yonke into. Ngisho uholile uma uthi usenza umlungu, uholile kodwa imali iphele ngazuthi angazi. Uyakwazi ukuyibona imali nathi ingenile, kodwa angazi yenzeke njani. Umdliwa uyakwenza lokho, hhayi ngoba kunjalo ngayona, hhayi ngoba kumdliwa ngaso sonke isikhathi. Kukhona ezinye iy'nkinga, but ngikhuluma ngomdliwa ukuthi wona esiphele umdliwa wenzani. So udla yonke into, bese uvala amaphupho, uqhamuka kuphela amaphupho uma ngabe kufike wona lo mdliwa ukubhubhisa iy'nto zakho. But uma kumele kufike izinto ezi-right empilweni yakho, hhayi izinto azenzeki, azikwazi ukufika. Kodwa uma kumele kuvele ukubi, kuyavela. Umdliwa de-blocks izinto ezikukhanyiselayo, bese uveze wona mabe ubhubhisa iy'nto zakho. Umdliwa uyakwazi ukuthi ukhishwe, kodwa ekukhisheni kwawo awuhambi wodwa, uhamba nomuntu emhlabeni. Uma ngithi awuhambi wodwa, uma ukuthi ukhiphe umelaphi, kungenzeka there are high chances ukuthi nawe ungafa lapho, ngoba umoya one-contract
uvusiwe wahlanganiswa nezinye izinto ejulile. So umoya une-contract of which ungahamba noma inini nawo emhlabeni. So be careful uma ulapha abantwana ukuthi umntwana uza nani. Ngicabanga ukuthi umuntu uyeke okungcono uma ubona ukuthi kunobungozi, ngoba kubalulekile ukuthi ubheke i-emergency ukuthi kume kanjani. Umdliwa uyabulala, umdliwa ubhubhisa yonke into. So ngithi ngicela ukuthi nikwazi lokho. Thokozani ngokusamakhona.